Jesus owekisile manje leli sosha la shaya uJesu zamshaya 39 ukuze kwenzeke imisebenzi idlule kule mvimbo my God izimize lodlula ngale sanibona bazalwane le mvimbo u39 uma uyibala nga1 imeli izifo ningizwa bazalwane bakusho ukuthi noma isifo sinegama elizima kanjani kodwa uJesu wasishaya esiphambanweni HIV and AIDS noshukela wababa namhlanje kaJesu kodibandla elingawaza kaJesu oyena esiphambanweni lisaba izifo lingawaza amandla uthi Isaya ingalo kaNkulunkulu yembulelwa bani na uthi yona yahluma njengehlumela phambi kwakhe uthi yamila njengempande emhlabathini omileyo wayiqhubeka athi yayingenasimo ukuba sibuke my God yayingaphekele sasithi Jesu uNkulunkulu haleluya uverse 4 uthi ngokuba yona yena wabejapha ubuhlungu bethu wase